bathi masenhlukana niyatho bezana ngezinja ahle niyathukana khona sazoba yinja khona sazoba impungulu khona sazoba yinja khona sazoba impungulu khona sazoba yinja khona sazoba impungulu khona sazoba yinja khona sazoba impungulu. Sanibona Goeiemorgen, ngiyabingelela kuphi nakuphi eSouth Africa phesheya kwezilwandle. Ngalesi sikhathi washo ku-Changes Akasha wathi uma ngabe ku-Saturday uzobe ngena ku-TikTok eba live ku-TikTok uma ku-Saturday ngo-Sunday abe live on Facebook. Ngalesi sikhathi-ke ubingelele u-Changes Akasha othi ngenzeka noma yini noma inini noma ikanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Umoya phansi ungatatazeli uyabona. Ngiyakubingelela ngalesi sikhathi. Yabona into engisuke ngisho ngisuke ngiqonde yona. So ngingadlali mangabe ngithi nje kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Ngisuke ngiqonde kona lokho ngoba yabona inhloso yamdali yamvela inqangi. Ngingasho ukuthi yamvela inqangi ngoba indaba ye-terminology izohamba ibuye ibe inkinga. Ngikhulume ngoGod ngoba izinto nami indlela ezifika ngayo kimi ngifuni ukukhuluma into bese siyithatha siyibuyisela kwenye ilanguage mhlawumbe esuka kuyona mhlawumbe njengesiGreek noma isiLatin bese kucaca ukuthi isho something else. Angifuni ukusebenzisa igama enganayo isho yalo. Kodwa mangithi nje God ke kuzozwakala kangcono mhlawumbe sizoba kwi-idea efanayo ngoba mina uGod ngithatha nge-generator, le-operator and the-destroyer. Inhloso yakho ukuthi zonke izinto zibuyele back to yena ngoba zonke ziwuyena. So inhloso ukuthi sibuyele back to kuyena, back kwi-consciousness ayiyo yena. Ukuthi ngikutsheleke ukuthi ke yini ke namhlanje engizokhuluma ngayo, ukuthi yini namhlanje engizokhuluma ngayo. Siyabonga impela, siyabonga by tapping that screen. May God bless you lapho Samuel Eshange. Sibonga kakhulu Mdima, siyabonga nje kakhulu. God bless you mfethu. Izinto zonke egcineni kumele zibuyele to la zavela khona kuyona iCreator ngoba ziwuye naye uyizona vele yabo. So njengoba zikhona zonke izinto zidaliwe ziwuGod kodwa at a different consciousness level ngokuhlukahlukana kwama consciousness. So ayikho into ekhona emhlabeni nasezulwini uGod kuphela. Siyabonga ukusilandela laphana ukusifollowa we lokungani uThwayita. Pardon me if I'm not pronouncing your name very well. Ngixolele lapho. Izinto zonke kumele zibuyele kuyena. Zonke uyabona nje mase ngikutshela indaba. Kunama levels of existence ahlukahlukene. Ama levels of existence ahlukahlukene kwi hierarchical. And ngiye ngimbone nje mina umuntu enza into uyibonayo ukuthi lento iwubulwane, ikhombisa ukuthi lento yena usaphila kule era le esisuka kuyona mhlawumbe hundreds of thousands of years ago. Yena usabuyela kuleyo era leyo, usabe sebenza ngama instinct ngama survival instinct yabo, ubulwane lobo yabo. Sisuka khona kubona ubulwane, sisuka kubona ubulwane. We were once that type of species yabo esebenza ngama survival instinct, the survival of the fittest. Yeah. So uma wena ungasukanga lapho
ubuyele emumva wena, yabo. Ngoba saba kwi plant kingdom, saba kwi animal kingdom, sekwi human kingdom nje manje, yabo. And we are moving. That is why ngithi mina kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Le nto engikhuluma ngayo ayithathi ama-thousands, ithatha eons and eons. Yayizwa lona? Ithatha eons and eons ukuthi ifike lapho. And right now, njengoba ngitshele ngama-planes of existence, kukhona i-physical plane, yabo. Let me tell you this, kukhona i-physical plane, bese kuba khona i-mental plane, bese kuba khona i-spiritual plane. Yes, lama planes i-universe sihlukanisa three planes. Kulama planes lawa are divided now, subdivided into 7 categories. Ngifuna ukukhombisa ukuthi susuka lapha la sisuka khona futhi siyaphi la sibheke khona. Yes, ahlukene ngawo-7 lama planes lawa, physical, mental and spiritual. Ahlukene ngawo-7 nawo phakathi. La ku physical plane angeke ngize ngikubalele ukuthi khona nobani 7 times. Now lo 7 uphinde hlukene ngawo-7. Njengoba angikwenze lesibonelo, khona elementary kube khona like 7 times. Kulo 7 lo kuzoba khona ama subdivision amanye awu7 futhi phakathi kwi physical plane, yabo. Mase siza kwi mental plane, la sikhona mina nawe sikwi mental plane. Le mental plane izohlukana ngawo7. Loba khona i-animal mind, kube khona i-elementary mind, kube khona i-human mind, kube khona i-plant mind, kuze kuba ama subdivision awu7. Nalawo ama subdivision awu7 ano7 phakathi. So that is why ngithi mina kukude lapho esiya khona futhi kukude lapho esisuka khona, ngoba egcineni kumele uoperate, unga-operate ngebody ngale ndlela operate ngayo, kumele operate on the highest dimension. Inhloso yethu ukuba spiritual. The aim of the creator God ukuthi zonke izinto zibuyele back yena. That is the main aim of God. Izinto za uGod why wenza lento ekuthiwa wa meditator, wa contemplate kuyena, kwase kwakheka izinto eziphysical. Wena wazi usho lento ukuthi kwakuyini, kwakuyi na i-theory, i-Big Bang theory, lezinto za crystallizer zaba physical, ne? After these things are physical, kancane bangithi angivulele lapha ya uphenge kanje. After lezi zinto lezi zicrystallizile zaba physical, zonke izinto ezikhona emhlabeni ze-exista kwini i-creation's mind, kwi-mind of the creator. Now you are living in a creator's mind. That is what a universe is mental. That's what is there. The universe is mental. So uma ukuthi universe i-mental, yonke universe, kusho ukuthi nawe ukuze ushintshe impilo yakho kumele ushintshe ini, the mental plane. Ngoba God created the universe by contemplating to itself, and then wase kwa created the physical universe, yabo. So manje nawe uyi-byproduct yalokho, uyi-byproduct yalokho. Manje into esemele siyenzeke, semele ukuthi izinto zibuyele back to la ziqhamuka khona, yabo. Ngoba zibile physical, yabo. Angithi ile kuthiwa i-law of rhythm, izinto zifike zaba physical, semele zibuye manje zenze njani, zibe spiritual, yabo. I-tide shuthi ungasho ukuthi physical on the right, bese uthi or on the left, bese uthi spiritual on the other side, yabo. So that's a pendulum. Kodwa for izinto ukuthi zisuke kwi-spiritual kwi-physical plane zibuyele kwi-spiritual plane kuthatha isikhathi eside kakhulu, ongeke uze usimagine nawe, kweside. Angazi ukuthi uyo reincarnate kangaki kuyima kwenzeka leyo into leyo, kuthatha isikhathi eside, eons and eons and eons, ukuthi izinto zingabi crystallized to physical dimension, zibuyele zonke zibe spiritual. Kuthatha isikhathi eside isikhathi lesi.
cishe omunye umuntu angathi si-infinity isikhathi esithathekayo kodwa side kakhulu yabo. So manje wena ungajahi ungatatazeli njengoba ngihlezi ngisho ukuthi mina ungatatazeli, asikho isidingo sokutatazela ngoba sinesikhathi sonke sokufunda from ama mistakes ethu, sinaso sonke isikhathi sokufunda la emhlabeni yabo. Ngoba angeke uzokwazi ukufunda umsebenzi ka grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 ufunde wonke ngonyaka owodwa, ngeke uzokwazi ukuyenza leyo nto yabo. Le lifetime lo eyodwa onayo manje angeke uzokwazi ukucorrecta zonke izinto, ungazama kona kodwa ngeke uzokwazi ukucorrecta zonke izinto ngale lifetime le eyodwa. So that is why you should be gentle with yourself. You should be gentle with yourself ngoba uzocorrecta ozokwazi ukucorrecta, akusho ukuthi ziyekelele, uzocorrecta lokho uzokwazi ukucorrecta yabo okungangamandla akho. But don't be hard on yourself ukuthi why I was trying to change but now I'm relapsing, I was trying to do this now I can't do this yabo. Don't be harsh. Don't be harsh on yourself. Ungabe harsh, zixolele nje. Ngoba ngiyazi ukuthi omunye umuntu uzocabanga ukuthi kumele abe perfect kule lifetime le. Kumele abe perfect, into zakhe ziqonde ukuze angare-incarnate abuyele back kulomhlaba. Angeke ukwazi ukufunda umsebenzi ka grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 ngonyaka owodwa, ngeke uzokwazi ukuyenza lokho. Impilo i-study esikhulu kakhulu ukuthi wena ucabanga ukuthi ungayifinqa ngale lifetime eyodwa bese kuba ukuthi usu perfect usuqedile. Angi-discourage but ngiqonda ukuthi ungabi hard on yourself ngesizathu sokuthi you are trying to be perfect. Do your best, then God will do the rest. Yayizwa lona, don't be hard on yourself. Ngoba la kukhona izilingo la emhlabeni. Yes, kukhona ama test la emhlabeni. And adinga wena. Asian soul. Ngiyakubingelela ngane yakwethu, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Ngiyabingelela, ngiyakwamukela futhi. La emhlabeni kunezilingo. La emhlabeni kunama group of people a crystallize people into physical on a like la engqondweni. Abantu kune group of people emele ukuthi abantu ibasebenza la engqondweni ukuthi bengayi phambili behlehlele emuva. Kune group of people kunabantu abamelelene nje nawe as a humanity ukuthi ungayi la okumele uye khona. Aba yi dark force, abangapha kwi dark force. They are not bad, they are not good, they are just there. But when is to know your role. Labantu bazokwenza ukuthi worship a material success as something that is of great value than anything else. They are trying to trap you. Labantu bazokwenza ukuthi ubone sengazi ukuthi ingcebo yala emhlabeni iyona into ekumele ukuthi uyigijimise to the extent yokuthi kunqamuke indonga, awunendaba nempilo yomunye umuntu, awunendaba nalutho olunye ngaphandle kwe-material success. I-material success ayikho inkinga nge-material success, siyayidinga sonke, i-right isifanele, i-abundance isifanele yabo. Kodwa inkinga iqala la mase ucabanga ukuthi wena sekumele ukuthi kube khona izinto ozicompromiseayo ezihambelana nomphefumulo wakho, izinto zomphefumulo ozicompromiseayo, uphile out of line with the divine egameni lokuthi wena ufuna material success. That is where the problem starts. Yayizwa lonto, that is where the problem starts. Akudingeki nje ukuthi kuzokwenzeka leyo nto leyo yabo.
ningizwe kahle yabona dark ancient soul yabona into ezidla yonke into sayidinga imoto sayidinga zisifanele konke okuhle kwakhona la emhlabeni siyakudinga kusifanele ayikho inkinga but akumele sikuworship lezo zinto akumele siguqe kuzona siziworship yes akumele lezo zinto lezo zi-occupy more and more of our space zigcina lezi zinto lezi zisusa entweni esiyona asikho physical phela asikwazi ukuthi sithi si spiritual si in a temporal human form bese thina sivuma ukucontrolwa i temporal human form ukuthi silandele yona ifuna yonke into yala emhlabeni kushuthi wena ufana nomuntu odriver imoto driver kodwa utshelwa imoto ukuthi kumele ayiphi imoto ayikwazi ukucabanga clear njengawo ayazi lutho futhi ngento ekuthiwa intention yabo ayazi lutho nge-intention ehigher kodwa wena ungatshelwa imoto ukuthi kuyiwapi wena you are driving your body njengobula emhlabeni you are driving your body you are driving your mind in fact you are using the mind is the tool you are using to drive your body yabo where are you driving this body to you are driving this body to where the divine purpose here in divine purpose is to be more spiritual, to be on the spiritual side where we come from, not to worship the things of the material, but seek first the kingdom of God. All these things shall be added to you. Usho kona ukuthi iba funa komoya, funa lokomoya first yabo funa lokomoya ukuthole zonke lezi zinye izinto zizoyizela noma kanjani without even lifting a finger these things will come to you and you are busy thinking about these things ukuthi how much you want these things kodwa yet kubhaliwe kwincwadini abayifundayo abantu engcwele ithiwa take no thought don't think ngoba yonke into idalelwe wena ikhona yonke into idalelwe wena ikhona kodwa ngeke uze uyithole ngalendlela ocabanga ukuthi uzoyithola ngayo usebenza umthetho la uma ngabe ukuhlula umthetho uzohlula umthetho wasekukhanyeni uzosebenzisa umthetho wasebumnyameni yes ukuze uthole lezi zinto oyifunayo kodwa umehluko ke ukuthi uma ugcina umthetho wasebumnyameni uzoba isigqila sobumnyama uphinde uhlukumezeke futhi kube nzima ukuphuma kuleyo nto yes ngoba wena uhluleke ukugcina umthetho wasekukhanyeni ukuze uthole lezi zinto ufuna ukugcina umthetho wasebumnyameni ukuze uthole lezi zinto oyifunayo umthetho wasebumnyameni ke ucruel kakhulu njengokuthwala nje njengobugebengu njengokubamba inkunzi njengani all the dirty money that come to you lokho ke kunzima njengoba besho bayazi ukuthi kusho igebengu zithini embhalweni wazi igebengu ziyasho ukuthi isango lokungena likhona elokuphuma alikho uphuma ngembombo kaShemula yes bayakusho lokho kuphi embhalweni wabe nombolweni yabo ebugebengini yes uphuma ngembombo kaShemula kusho ukuthi uphuma ngokuthi ufe uphikelele masungenile awukwazi ukuphuma yabo so nakhona ke uma ukuthi wena uzohlulwa ukuapply imithetho yokukhanya ukuthi uthole zonke izinto oyidingayo la emhlabeni uzo-apply imithetho yobumnyama ke obviously kodwa imithetho yobumnyama ayikho nice for wena ayinayo intethelelo uma ngabe ugejile one step get one step ayithetheleli you learn a lesson emithethweni yobumnyama
kanti ngala emthethweni wokukhanya the divine uyakwazi ukuthi uvuswe ucathuliswe ekuqhuzukweni kwakho unikezwe uthando. Yonke into ongayiluza oyitholile uzophinda futhi uyiacquire kamnandi uphinde uqhubeke nempilo kube yihistory. Kodwa ebumnyameni uma uhlule ukugcina umthetho wokuthwala wakuhlula lo mthetho loyo uzoyibona ufana nobani, yabo? Uma ngabe wenze iphutha lodwa ngala emthethweni obumnyama nasebugebengwini uzoyibona ufana nobani, yabo? Uzoyibona ufana nobani impilo yakho nomphefumulo wakho. So lezi zinto lezi asingayi worship uyavuma lapha okuhle umntakasisho ukuthi kunjalo nganza wethu. Lalela mina ngikutshele mina angazi lento singayibeka kanjani, angazi lento ngayibeka. Lezi zinto bafethu ziyakunetha lezi zinto uma ngabe ukuthi awufocusile kuzona. Yazi impilo iyiparadox, naku kumele ukwazi impilo iyiparadox. Impilo ngathi iyayiphikisa yonke into ofocusa kuyona ukuthi uyayifuna ivele ingezi kuwena. Ngalesikhathi ungasayinandaba ungasayinakile ila sikhathi iza khona kuwena. Yayizwa leyo nto, ilesikhathi iza khona kuwena. Iparadox yenziwa yini lo nto leyo? Ingoba ngalesikhathi ufuna lento oyifunayo eziyi-material success, uyifuna ngale ndlela oyifuna ngayo, ucreator lento ekuthiwani i-universe ayikunikeza into ongenayo, ayikunikeza i-universe into ongenayo. Into uqala ube nayo on a vibrational level, vibrational into uba nayo. Kusho ukuthi i-state of being sakho uqale ube sekwi-state somuntu onayo leyo nto ungenayo before the universe gives it to you. Yes, uqale ube umuntu onjani, ofila njengomuntu ona. You don't act like someone who doesn't have lento ayifunayo. You become that person before you become that person before you become that person. If you get what I mean. You cannot have millions, you cannot be a millionaire not unless you behave and act like a millionaire. How a millionaire thinks, how a millionaire behaves, how a millionaire do things. Then that is where you will become a millionaire. That is a good road that will lead you to being a millionaire. Ngeke kodwa ube millionaire elizoba millionaire consistently usene mentality yokuthi ufuna ukuba millionaire, create a lack between you. There's a barrier between you and what you want. There's an invisible barrier, a lack. Yes, because you cannot get to the universe what you want. You get what you are in the universe. You don't get what you want, you get what you are. That is why if you are angry, the universe will give you more things that will make you angry. If you are happy, the universe will give you more things that will make you happy. Because the universe magnifies and maintains. That's what the universe does. The universe will magnify and maintain. Yabo nje manje full moon manje, i-full moon. Sekwi-portal ye-full moon. I-universe into ezoyenza izo-magnify ama-emotions onawo njengamanje. Ama-emotions onawo mawukuthi you are a happy person, we are going to feel happy. If you are a very sad person, you are going to feel sad. Ngoba njengamanje lesikhathi se-full moon lesi, i-universe izo-magnify ama-emotions onawo, ama-emotions on average ohlezi wapossess. Yabo? So naku komele ukwazi, the universe will never give you something that you have not given yourself. I-universe ngeke ize ikunikeze into ongakaze uzinike wena yona. Angeke izikunike, angeke kuphindele futhi. Angeke umdali akunikeze into ongakaze wena uzinike yona. If you want joy in this world, you should give yourself joy first. Yourself.
Do you get me? Sithunya samadunge, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bafa. Usifundise. Nkosi yami. Nami ngibonga ubukhona benu ngane zakwethu. Ngibonga ubukhona benu nanokuyinikela kwenu ohambeni lenu lukamoya. Ngibonga i-dedication yenu ohambeni likamoya. Ngibonga nanokulalela nje kwenu. Nanokuyihlupa kwenu eyintweni kamoya. Ngiyakubonga nakho lokho. Kusho likhulu. We are the ones who gonna change the whole world. We are the ones who gonna abantu ababukela ekuthini. Lithi izwi eBhayibhelini uma ulilalela nokulilalela bese uyalenza uzobusiswa. Zonke izinto zakho izobusiswa. Ngisho nenzalo yakho, neqoma yakho, nomhlaba wakho phila kona, yonke into yakho izobusiswa. Uma ulilalela nokulilalela bese uyalenza. Yabo? Asicheckeni ke la. What are we talking about la? La we are talking about listening. Njengoba ungilalela nje manje. These are the things that you should be listening. Bese uyazi-implementa lezi zinto. Uyazi-implementa. Njengokuthi nje niyabuka ama law of vibration, like not law of vibration, like ukuthi all law of attraction nike nibuke la bechaza abantu, nibuke ko YouTube, nibuke kuphi bechaza abantu nike nibabuke all law of attraction, all law assumption. Niyenzeni phela lonto, ilaleleni bese niyayenza. Mawilalelile bese uyayenza, ngeke kuze kwenze ungayithola into oyifunayo. Okwazi ukuthi uma ungakayitholi into oyifunayo awukakenzi, mhlawumbe usalalelile kodwa awukakenzi, and mawukuthi uyenza awukakenzi othi ngikulaphe kanje. Mawukuthi uyenza khona ukuthi uthi ngiyenza. Ukwenza kumele wenze ube consistent for isikhathi esithile. I-universe nazi izinto eyidinga kuwena. I-universe idinga amandla nesikhathi kuwena. I-universe idinga two things kuwena. Amandla, isikhathi. Put your power and your attention for an extended period of time. Musa wena ufuna ukubypassa izinto ze-universe, ufune ukwenza into manje, ufuna ukubona imphumela khona maduze nje futhi, yabo? Izinto zizoza zizokutesta ukuthi umile ni kulento leyo uthi yiyona. Mawaphasa lo ma test lawo, yinento esithi imigomo leyo, ingqinamba. Umuke wayiphasa lezo ingqinamba lezo, believe you me, uzokomela, uzohlomula kwi-universe ngento oyifunayo. Uma ungakaphasi usazoma liqale phansi. Uma usuphasile futhi uzodlulisela kwesinye isigaba. Yezwa, uzodlulisela kwesinye isigaba. Lesigaba uzodlulisela kusona, ingqinamba zakhona zizothi xaxa zihambisana nesigaba. Uma wayinqoba futhi uzoyithola lezo zinto oyifunayo eyilingana naleso sigaba. Yabona nje ispirituality bafethu siyafana naloko kwaziyo nje kwesikole, siyafana nje no graduate. Angithi uyazi kuno first year we graduate kanjalo uyahamba u crash, ufika graduate crash, udlule ka first year, udlule angithi udlule primary high school, udlule high school uye university. Nakhona lapha e-university kunama levels akhona, yabo? Lokuthiwa nje angithi kuze kuthiwa imfundo ayikhulelwe. Nakhona laba spirituality into efanayo ke. Mina ngokwezinto enginazo nangokuphila engikuphilayo kusahambisana nelevel engikuyona ka spiritual. Nengqinamba engisayinqobile ka spiritual, yabo? Nengqinamba engisayinqobile zihambisana nalempilo le engiyiphila manje, yabo? Angeke mina ngiziqhathanise nomuntu osenqobe ingqinamba engaphezulu kwezami.
osenqobe ingqina ngoba lento futhi it has to do with time. It has to do with time. Yabo? Isikhathi sibaluleke kakhulu isikhathi la sisemhlabeni la. Angazi abanye babuye bekhohle badlale nje ukuxakeka kakhulu bese bekhohle ukuthi lento ekuthiwa i-time emhlabeni iyona. Umhlaba awukho ngaphandle kwesikhathi. Awukho umhlaba ngaphandle kwesikhathi. Manje isikhathi abantu basishova aside. Isikhathi masihamba sihamba isikhathi wena wenzani. Iyona into ebalulekile le ngithe kudingekani? Kudingeka power and time. I-power vele yini? I-focus yakho, i-attention yakho and time. Njengoba sihamba isikhathi, i-attention yakho ikuphi? Ikuphi i-attention yakho? Ngoba la kuyakhona i-attention ne-energy iyakhona. Yabo? So njengoba iyakhona i-energy nama results azovela khona lapho. Uyayizwa lona? Nama results azovela la ofake khona i-attention, i-energy yakho iyakhona lapho. Nemphumela izovela lapho. Ubona umuntu obusy nentombazane ethile ayiloke igijimisa egcineni i-attention yakhe ilapho kwintombazane izovela futhi nemphumela yakhona. Angithi kuthiwa awukho umshikashika ongenanzuzo, khona imphumela evelayo futhi emva kalapho. Yabo? Kona yonke into obeke kuyona i-attention yakho imphumela uzoyibona. So ungalinge isikhathi ustrove aside. Ungalinge isikhathi ustrove aside. Uma ngabe sikhuluma ngokuphumelela and okwazi ukuthi uyabona kule level okuyona manje, kule level nje le okuyona nempilo yakho, lo level leyo uyayideserve, lo level leyo kubhlungu kumnandi. Let me make myself clear. Maybe abantu abangizwe ukuthi ngithini. I must repeat this. Le level okuyona empilweni ungasheshe ungijahe ukuthi ngichaze izinto eziningi ngenxa ukuthi mhlawumbe awungizwe ukuthi ngithini. Ngizokuchazela manje. I level okuyona empilweni yakho nje manje, yonke impilo yakho nje obinjalo nje, you deserve it. You deserve it. Why ngithi you deserve it? One, ingoba alikho iphutha emhlabeni nasezulwini. Alikho into ekuthiwa iphutha. Yes. Ayikho into ekuthiwa inhlanhla futhi. Alikho iphutha, ayikho inhlanhla. Uma ngase kuthiwe kukhona into ekuthiwa iphutha nento ekuthiwa inhlanhla, uyazi ukuthi iningi kanjani imess engenzeka under this universe. Uyazi ukuthi ingakanani imess engenzeka ngenxa yephutha nenhlanhla, because impilo yakho, ukuhamba kwayo ukuphila kwakho leyo mpilo oyiphilayo nokukhandeka kwayo kusebenzisa ncamashi imithetho eyasebenza kubunjwa i-universe. I-universe yona imithetho yayo yonke isame mthetho applyayo empilweni yakho. Uma ngase kukhona into ekuthiwa yiphutha empilweni yakho, yazi ukuthi namanje la emhlabeni kungenzeka imess yezinto. So therefore ayikho into ekuthiwa yiphutha emhlabeni. uNkulunkulu is a mathematician. Ucalculator izinto to the core. Wazi kanjani weyolanda ukuthi ulate? Ngoba uthi uyolanda ngazi ngalate. Wazi jwangu. Awukho late. Indaba izinto yolanda sizibuka ngoke absolutes. Yabo? Uzibuka ngo absolute. Kodwa ke anyway awukho late weyolanda.
lokho yokwazi ukuthi ukucosha ngane yakwethu kuyobe kuyikona inkosi ekubekele kona ukuthi ukuthole osukwini lanamhlanje. Angithi ilento engiqede kusho ukuthi alikho iphutha lelo kuhle sawubona lelo kuhle sawubona siyakubingelela futhi siyakwamukela ngalesi sikhathi. Hey uthi ngiphe nani idompasi la belungu. Bafethu khona enye into ekudinga ukuthi sike sikhulume la. Khona enye into ekudinga ukuthi sike sikhulume la. Ayizwa lona. Usithunya Samadunge. Ukutshela kona impela okay engutshela kona yolana. Uthi ufike nje impela ngesikhathi esifanele, information oyidingayo ikhona. Isazokhulunywa. Maye ngamawala khulileke. Ya kunjalo nje esithunya Samadunge. Mhlambe nansi enye into engike ngifuna sikhulume. Yabona lokho kula emhlabeni. Lo spirituality no physicality ziyahambisana lezi zinto. Lezi zinto ziyahambisana. Lokho okusemhlabeni kuyimira yalokho kusezulwini. Yayizwa lonto. Lokho kusemhlabeni nje kuyimira yalokho kusezulwini. Ikuphi la sithi khona isezulwini? Ezulwini kwelingabona. Ikuphi kwelingabona? Mental plane la kwenzeka khona imicabango. Astral plane la khona zonke izinto eziphilayo kodwa izingenayo imizimba. Yabo? Namanye ama planes angenhla. Kwi-emotional plane ayonto physical le. Emotional plane, astral plane, yabo, mental plane, ama plane lawo of existence akhona. Izinto ezenzeka lapho izona ezireflector emhlabeni. Yabona impilo yakho njoba lapha physical. Njoba ngithe njoba injalo alikho iphutha. I-reflector into eyenzeka kwelingabona. Angithi siyangithola manje. Omunye umuntu mhlawumbe uzophatheka kabi mengizwa ngithi lo mpilo leyo hayi ukuthi angifuni kuyibeka ukuthi uyayideserve, kodwa uyamatcha nalo mpilo leyo. Lo mpilo uyiphilayo njengamanje uyamatcha nayo. Lo mpilo leyo yakho uyiphilayo njengamanje uyamatcha nayo. Alikho iphutha la. Uma ngabe kukhona iphutha elenzakalayo la kwi-universe, kusho ukuthi sesingabona ilanga selenza imsangano, ngoba phela impilo yakho indlela eformulated ngayo nendlela yakheke ngayo, imithetho esebenzile ukuthi kwakhiwe lempilo yakho iphilayo manje lo mhlaba wakho, imithetho efana ncimishi nemithetho eyasebenza ngesikhathi kwakhiwa the physical universe. Alikho iphutha la. One thing ekudingeka ukuthi uyenze wena, enza kanje. Ngithe mina sawubona sizakele Hlongwa, sawubona siyakwemukela inkosazana, siyakwemukela ngalesi sikhathi. Okay, ngoba nginento engizokukhombisa kuyona. Angithi lezi zinto zu3. Ngithe mina njoba ku isemhlabeni nasezulwini. Ayithi ngithe okwenzeka emhlabeni okwenzeka nasezulwini. Njoba impilo yakho injalo nje, iyona ndlela eyiyona impilo yakho ezulwini. Yes. Okwenze angithi wena uma uthandaza ukuthi ayenzeke intando yakho emhlabeni njengasezulwini, angithi
Shuthi uyareinforce wena ukuthi okwenzeka kwelingabona ngempilo yami akwenzeke nakuleli elibonwayo, yabo. Ikuphi ke emhlabeni? Emhlabeni ilokho kubonwa yithini, ile mpilo yakho le ebonwa yithini ukuthi wena you can afford this, you can afford this, that, uphila uhlala la, unani, konke lokho esikubonayo oku physical esikwazi ukubona isemhlabeni lapho, physical, right? Done. Impilo yakho injalo ke lapho. Asize ezulwini ke. Ezulwini ke ikuphi? Ngithe ikwi mental plane la kwenzeka khona imicabango, astral plane la ekuphila khona yonke ama entities angenayo imizimba, na kwi emotional plane la ekuphila khona ama emotions, ikwele ngabona lapho. Lezo zinto asibona. Uma kuke kwenzeka kwi mental plane na kwi emotional plane, wow, umuntu osesimeni somuntu ohlezi state of being sakhe si negative, khumbula ke, that's what you are going to manifest in your third dimension at any given point in time. That is why impilo yakho ihamba kahle buyibed, buyihambe kahle buyibed, buyihambe kahle buyibed, ibe up and down, uyajabula uyakhala. Why? Yingoba nawe ama emotions akho ayashintsha. Iyona nto isenda to the universe leyo. Ama emotions akho ayashintsha. Ngesinye isikhathi uhappy, uattract into ehappy, bese kuqhamuka into encane ezokudina ukuthi ba. Be careful makuqhamuka leyo nto encane ezokudina. Be careful. Umuntu yes uzwa experience ama emotions, kodwa don't act according to that, because you are initiating a karma. Yabo? Uyazi ukuthi khona umunye umuntu i-universe imteste kuze nje ama series ezinto ezimbiza umkhathazo umoya zize ziba ama series abekezele abekezele khona la ezogcina khona sethi no, I can't take it anymore. Yabo? Kodwa khona umuntu ezofika ize kanye into a react athi I can't take it anymore, iseze kanye. Yabona lo muntu loyo, believe you me, impilo lo muntu le miserable impilo yalo muntu who cannot behave like a sponge empilweni yakhe. Uma nje angeke nje abehave njenge sponge empilweni yakhe, uma nje yena ezobehavisa yonke into eqinile iyaqhephuka, yonke into eqinile iyaqhephuka. Yayizwa lona i-bridge leli lihamba imoto, mawuzi imoto lela bridge indlela lakho ngayo, i-bridge aliqini, i-bridge mawuzi imoto, i-bridge i-tension iyathamba makuzi imoto ukuze lingaqhephuki. Yes, wena if you cannot tolerate the hardships, make kwafika nje one hardship a test uthi way you spike. No, akuze kufika esikhathini sokuthi no man, I can't take it anymore. That is where uthola ukuthi vele izinto sezizoqala ishintsha, because when if you are spiking ngesikhathi sokuqala, obviously we are sending that you are initiating a negative karma and you are going to get the negative results down the line. Ubhalile la usizo sizakele Hlongwa uthi shuthi fanele ngidlule kulobunzima ukuze ngikwazi ukuphila kahle nomndeni wami. Ubambe yona kodwa kuzomela ukuthi silikhulume ke iqiniso la kuzomela ukuthi silikhulume iqiniso. Umthetho wokuqala kwi nature uthi the universe is mental. Umthetho wokuqala lo nqa. If you want to change your whole life, you have to change your mind. That is the first thing. Singakhuluma nje sikhulume sizisikhiqiza amagwebu la, kodwa if you have not changed your mindset to align with what you want and who you want to be, uyoloku bekezele nje kodwa isimo singashintshi. Kulula phela kulokhu bekezele kodwa isimo singashintshi for the rest of your life, kodwa isimo singashintshi. Indaba phela khona esontweni la asimotivateani la we are talking facts, yabo? Asiqhubi propaganda ukuthi nikela masusunikelela isimo sakho soshintsha. Ngishilo ngathi mina into yenzeke emhlabeni yenzeke ezulwini. If uzongitshela ngento physical ukuthi iyenzeka, ngitshela ukuthi yenzeka kanjani, proof kwenzeka kanjani.
how things happen. Proof musu unginikeza ithemba. Asisebenzi ngethemba la. Yabo? Yabo zu2 izinto la. It's either uka left noma uka right. It's either positive or negative. Uma ngabe i-mindset yakho njoba ngishilo ngathi mina ngeke uzube umuntu successful not unless your mindset reflects umuntu successful. You become successful before you become successful. If you get what I mean. You become successful after. Awukwazi ukuthi uthi wena uzoqala ngokuthi ube successful before you behave like umuntu successful. Never can be. You cannot reach that point. You cannot shintsha la. uNkulunkulu mhlazane akha umhlaba. Wakha ngengqondo yonke lento. Wayakha ngengqondo wa contemplator. There was the Holy Spirit only that became aware of itself. That is how the mind was created. Yonke lento ayenzile uNkulunkulu, generator, the operator and the destroyer, uyenze through umqondo. Yes, yonke lento ayenzile. And when you are in the God's dream, this is the dream. You will wake up when we are dead. In fact, when we are sleeping, that is when you wake up. When we have awakened, that is when we are sleeping. Uma ngabe uvukile, ila ulele khona. Uma ngabe ulele, ila uvukile khona. Why I'm saying that? Mangabulele uphupha izinto eziqiniso okuyizona oyifakela engqondweni yakho. Ama symbols ezinto ezifikayo izinto oyifakela engqondweni yakho, i-subconscious mind yakho isuke isikuseva ngento eyiyona, yabo? Kodwa by the time uvukile, we are living the lies. Uphila amanga. We are conscious, you are faking yourself. Ngoba you are conscious, you are faking yourself. You can pretend like you are not afraid of something, but masuse pushing, that is where kuzovela khona ukuthi uyayisaba leyo nto le. Ngobani? Ngeliqambela manga ngoba yona into iyona. Yabo nje manje awukazi ukuphupha ngendawo ongakayi kuyona. Once wafika kuleyo ndawo imama uzophupha ngayo. So bafethu umuke waqala washintsha umqondo wakho, i-mindset yakho. Okay, asiqale la, i-reality yakhiwa kanjani? Lento kuthiwa i-reality. Asenze i-reality hack. Iqala emqondweni into. Think. After thinking, you feel. After feeling, you act. After acting, you receive results. After receiving results, those results initiate a certain thought. You think again. After thinking, you feel. After feeling, you act. After acting, you get results. Those results will thank you for the gift. Thank you for the gift, mother. Nyabonga kakhulu ngegift. Nyabonga. Thanks for following me. Ban. You're blessing me again. Hey, thank you for the gift. Thank you for the gift once again. Trinity. Yeah, Trinity. Thank you for following me. Thank you so much. Uyabona ukuthi reality yakhiwa kanjani? I-reality ithini? Isondo. I-reality isondo. Omunye umuntu uba unsuccessful evuka ekseni. Engakaqali lutho, engakenzi lutho, evuka nje. U-unsuccessfully. Usuku lakhe seliphelile, u-unsuccessful evuka by default. Why? I-mentality anayo, i-failing mentality evuka ekseni. Uyoba unsuccessful is defeated. Yes. Yini enza abe defeated la engqondweni yakhe. Ama mindsets akhe, the sets of mind are the mindsets that are self-sabotaging and limiting. The limiting beliefs ala yen. Yes. I-confidence mungenayo, you will never make it in life. Mungenayo nje into ekuthiwa confident. Yini ezokwenza ube ne-confident ukuba true to yourself. If you say into angiyenzi, mangiyenza ngiyayenza. True to yourself, stick to your routines, stick to something that you have pledged ukuthi uzoyenza. That's when you develop a self-resilience and self-trust. Stick to your routines. Ngoba your mind will never take you serious if wena uzofika ukuthi wenza into few months down the line awusayenzi. Umqondo wakho ukuthatha serious. Even usufuna izinto eziserious empilweni, umqondo wakho uzosho ukuthi wena vele ujwayele nje wena ukuthi ufuna into bese futhi uyarelapse. Ngeke uthathe serious. Ingqondo ifuna umuntu one-fortitude. Uzazi ukuthi
impilo that is what impilo ifuna umuntu onenkani. Ifuna umuntu onenkani in a sense that angijiki. Uma ngithi mina I'll make it. There's no, if option A is not working, option A have to work. Inkani. Abantu bana inkani, ukuthi banenkani ezintweni engeke basize ngafokhona. Ungane inkani ukuthi mina ngiyinsizwa. Mina ngawakasithole mina. Nginenkani futhi angitshela. Iba successful la. Iba nenkani empilweni sikubona ukuya phambili la. Yona into ongaba nenkani kuyo. Hayi ukuthi wena ushaya abantu unenkani ukuthi no. Shintsha la first. Shintsha la. Hayithi ubonile ukuthi imicabango izala ini ama emotions azala ama actions, yabo? Uma ngabe ngizofunda ama comments enu because ngiyabona sometimes ngingaze ngihambe kakhulu kanti khona obuza into eserious. Ngeke ize ngihlaleke nani kakhulu guys namhlanje. I'll have to leave you at 8:30. At 8:30. Njengoba ku 20:07 nje manje. Ngizobe sengine hour and nimfalakahlanu. Kulukuthi uphakathi inside. Good evening family. Siyakwamukela nontuthuko. Sibonge sijabule futhi ngokuba khona kwakho dadewethu ngalesi sikhathi. Ahle lapha okuhle sishi. Usizakele Hlonga uthini? Shintsha indlela ocabanga ngayo noma izinto ezinzima zithathe njengama test. Yes. Ngani yakwethu. Lento omtshela yona okuhle unkosazana lapha usizakele. Usho yona mfethu. Yabona la. Wayakha ngomqondo physical universe umdali. Wasethi akube khona ukukhanya. Akwenzeke ukuthi wakhomanda. Yes. By conviction. As believe lana guys. We don't believe. We know. Ilevel yokubeliever sesadlula kuyona. Asekho ku level ukuthi we believe. No, I believe inkinga yayo ihambisana nani nelokungani. I believe is stage sokuqala. Kulolu hambe sikhuluma ngayo. Hayi ukuthi siya exclude I stage sokuqala. You think and you believe. I believe ilandelwa conviction. Mase wane conviction ukuthi lento izokwenzeka ayikho enye indlela ukuthi ingenzeke izokwenza ngale ndlela engifuna ngayo mina. Ingqondo yakho iactivate lento ekuthiwa iARS, automatic reticular system. Activate ingqondo yakho. Ingqondo yakho ihamba ifuna zonke izinto ezihambelana nalento wena othi izokwenzeka. Uma ngithi mina people love me, that's what I know. Ingqondo yami yona into ezoyithatha leyo. And ingqondo yami izofilterisha yonke bonke abantu abangangithandi. Ngizongabanaki, izowafilterisha bese ifocusa ekuthenini buka. I told you people love me. Ingqondo isebenza kanjalo. Iya activate, i-deactivate. Yabona nje umuntu ozazi ukuthi unebhadi. Ingqondo yakhe i-shut down yonke into ekuthiwa inhlanja. Bese activate into ekuthiwa amabhadi. Yes. Shut down yonke into enhlanje. Yabona nje mina ngazi ukuthi mina nge-self resilience mina ngi-confident nje at all times. Akukho la khona engathi mangehlelwa into bese ngithi nginebhadi bese ngiresonate nalezo zinto. Lezo zinto ngiyasho okay, it's part of life. Okay, mina ngifocusa kulezi zinto lezi ezifunwa yimina. Angifocusa entweni engafunwa yimina. Yes. Angifocus kulezo zinto lezo ngoba angifuni ukuvibrate ngimeshe nazo. So asikho isidingo sokuthi wena uzitshele ubelievele ezintweni ongayifuni. I-mindset lengikutshela yona mina ekumele ukuthi uyishintshe. Wena uzicindezele wena, akekho umuntu oyoqaqa impilo yakho ngaphandle kwakho. Yabona la ake ngenze isibonelo la. Uma sekuthiwa yabo mina nje uma ngikhuluma njengoba ngikhuluma nawe la. There's no way mina ngingayitshela ukuthi ngiyabheda ngene ize ningilalele I'm not good enough. There's no way ngingayitshela lonto leyo. La uma ngabe mina njengoba ngikhuluma nani la I know ukuthi ngikhuluma nani, I'm making sense. Kunento eningi futhi sesiprovile lokho, yabo. 2 ingqondo yami
isiya activate into ekuthiwa automatic reticular system yokuthi vele you meant to do this and you are doing this, there is no way okumele ukuthi uyibukele phansi. So ingqondo yami siyaba shut down bonke abantu abangakhuluma izinto ezingahambelani nento engiyifunayo. Isishaya ngathi ayibaboni ngobani akugona engifocuse kukona. Where focus goes, energy flows, results shows. Ay Mahadebe ngiyabonga ngegift ngana wethu. How you have blessed me. Thank you times 10. Thank you so much. I receive. Ngithi kwena where attention and focus goes, energy flows and results shows. Ngeke mina ngize ngifocus ekuthenini la ngifocus ebantwini abazothi ayikho lento oyikhulumayo. Ngenhlanhla akabekho vele abantu abangitshela lonto la, yabo. Ayikho lento eshoyo. Umuntu mayengezwe yangibuza angisezwe kahle la ngimchazela. But ngisho bengakhona abantu abathi hayi automatically ingqondo yami isiya shut down lonto leyo. Ngeke sebezofana nabantu abanga resonate na, ibona bazokhathala bebe udaka, yabo. Ibona bazokhathala ngoba asmesh left no right bafethu akusoze kwaba seside nelodwa. Akusoze. Ukhanya nobumnyama akusoze kwaba into eyodwa. Ngiyabonga ngegift lapho Mother Kaya. Ngiyabonga lapha ngegift bafethu. Akusoze mina uma ngivibrate on a positive side, ngiresonate nezinto ezi on a positive side, izinto ezi on the negative side angiresonate nazo, angiresonate nalezo zinto. As a result, as attractive kumina, I observe them. I just observe them ukuthi they are there. But my mind mase nje manje mina ngicela ukuthi ungibhekele lapha endlini yakho izinto eziblue la uhleli khona. Ngicela ungiphethe zingana into eziblue la uhleli khona. Into ezokwenziwa ingqondo yakho iyodwa izo shut down yonke imbala. I-activate umbala ublue phela. Ngisho nezinto ongazi unaka ukuthi iziblue uzoyibona iziblue namhlanje. Yes, izo shut down yonke imbala. Fana noma ubheka umuntu eningini okudukelile. Fana noma uzobheka umuntu eningini okudukelile. Uvela ukhumbula into ade igqokile, obegqoka ijezi elibovu, ucheck ijezi elibovu kuyona yonke le ndawo. Wonke amajezi ayelo ingqondo yakhe shut down. Wonke amajezi agreen ingqondo yakhe shut down. Isho ukuthi lona. Isho ukuthi ingqondo yakho ifocusa kulokho. Imagnifya kona futhi lokho focus ekukona. Uzobabona ukuthi abantu abagqoka amajezi red baningi kanjani. Mangabe wena usufocus ebantwini abagqoka amajezi red. Shuthi universe into eyenzayo yenzani? Iya magnify lento focus ekuyona. Focus ake wena ema side na negative. That's what is going to be magnified. That's what is going to be magnified. That is where your energy will flow and that is where you'll get the results from. Change the mindset. That is part of the mindset that I'm telling you to change. Kunento ekuthiwa kodwa akusho ama-thoughts aqhamuka ngaphakathi, ama-inwards or incoming thoughts and outgoing thoughts. Incoming thoughts nama-outgoing thoughts. Ungavumi ama-incoming thoughts akupredeterminele ukuthi kumele wenzeni. Akube ama-thoughts akho a-initiate wena azokudeterminela ukuthi yini okumele ukholelwe kuyona. Ngoba uma uvuma lokho uzoba kwi-conviction ukuthi yes. Mina yabo ngokwe-reality guys, i-reality sengabona nje i-reality isebenza kanjani. I-reality bafethu uyayikhanda i-reality ayizenzekile, uyayikhanda i-reality. That is where mina ngeke ngamlalela nje umuntu owaziwa nenhlanhla. Anginayo inhlanhla mina into ngiyazikhandela, ngiyayicreate, akuyona inhlanhla nje. Ukuthi yabona uma kuthiwa mina ngishayiswa imoto, lo nto kushayiswa imoto ngeke ngize ngisho ukuthi ngazi ngane ibhadi emhlabeni njengasezulwini. Kunesizathu ukuthi why ngishayiswe lele moto on the plane engabonakali. Kunesizathu, hayi futhi ukuthi ngibhedile. Zimbili izinto emele uyitshele zona. Zimbili into emele uyitshele zona. Mangabe impilo yakho ihlangana nama hardships, zitshele lokho la ngiyatestwa. 1 mangayitshelanga lokho la khona okwenzekile sekuyamanifesta manje. Simple. Khona okwenzekile sekuyamanifesta manje.
hayi ukuthi wena hawe ma vele mina nginebhadi vele mina isibongo sami kwakushiwo kwathiwa ememela ngabe ngibize sako malume vele umani obani kusuka le eNigeria usuke eNigeria umuntu waseNigeria afika abe uqwabe la ashade nentombazane yakaqwabe abe uqwabe la abe namabhizinisi athenga imoto ewuqwabe uqwabe ungeqwabe wena ke wala uthi wena indaba yesibongo yonke ekuvalelayo le impilo yami ufuna umuntu onenkani kodwa hayi inkani engekize kusebenzele inkani yobushinga nje nobutsizwa nobutombi nokungabhedelwa ayisebenzi lo nkani le sifuna inkani njengoba kuthi impilo ifuna umuntu onenkani nje uma ngithe siyale yes ageji siyale mangithe mina siyale izolona ukuzo lo kungani okunqena lo mkhubo okunqena mangabe kumele wenze into right lento okunqena nanso inkani thina sifuna ubhekane nayo uma ukuthiwa nonenkani bhekana naloko okunqena lokho bhekana nako zonke izinsuku 365 days uma ukuthi wena uthi unenkani awube nenkani yokwenza into njalo owawuthe uzoyenza kuze kuphele unyaka nanso inkani esifunayo awuyenze sibone hayi uthi uhamba utshela abantu ukuthi unenkani wena ubuhlulwa into engabonakala into engabona nangamehlo uhlula nje khona unenkani ohlula ukuvuka ekseni kodwa athi utshela abantu unenkani yena kodwa uhlula ukuvuka ekseni ukuvuka ayonto ebonwa ngamehlo it's a force nje kuba ne-invisible force engazi ukuthi ithi lala invisible ulwa nawe wedwa there's an invisible force omunye umhlula azabe late emsebenzini omunye umhlula azalove emsebenzini yes uma unenkani wena awuyibethe wena uvuka ngo5 zonke insuku 365 days iyona nkani esifunayo ke leyo ke nanso inkani esifunayo uyobona futhi umehluko lapho ngokuvuka kwakho ngo5 ukuthi uvukeleyo ngo5 it doesn't make any difference uvuke wenzani nanto esifunayo uvuke wenzani yes ma uthi uyavuka uyajima wena lonto sifuna ukuthi uyenze date yona nkani esifunayo ngoba abantu banayo inkani abantu ngiyabazi banayo inkani banenkani kodwa engathi shu ngoba lenkani yabo eyobuqhwaka eyokulwa babuyele emuva kwi-animal kingdom ukuthi mina nginekhwepha nginenkani ngingawuvikela umndeni wami it's fine umndeni wakho ungawuvikela vele kuhle lokho kodwa lenkani le wena oyiqhakamisayo yokuthi ungaxoshwa ubani uyisigora kangakanani akuyona lenkani ifunwa impilo leyo yokushaya abantu akuyona naleyo ukuthi konje kupho okunye ikuphi konje okunye kodwa le nkani yabo le nkani bathi impilo ifuna umuntu onenkani inkani iyafuneka kodwa kufuneka inkani le ngikhuluma ngayo mina le yokuhlula i-invisible force kunento ekuthiwa i-force yabo lento ekuthiwa i-force le ethi ngeke namhlanje ungayi enewazi kahle ukuthi kumele uye kuyona ithi namhlanje ungayi into enewazi kahle ukuthi kumele uyenze ithi ungayenzi yabo athi ngibuye ngibuncelisa amawele la ngibuye ngidijele la endlini khomba ukuthi ngala noma ngala isiphi esifisayo asikho ngifundisa ndawo zombili la guys ningixolele ukukhulisa ngikhulisile bafethu ke ama comment enu ngiyabona ukuthi asemaningi into kumele ukuthi uyithathe namhlanje okwenzeka emhlabeni kwenzeka ezulwini kuphi ezulwini yazi nakho ezulwini uthathe lonto kuzona zonke into engiyishilo mawuthi mhlawumbe ngisho into eziningi kakhulu wazi wadideka ngicela wazi ukuthi ngithe okwenzeka emhlabeni kwenzeka ezulwini nakho ezulwini nakho uyazi ukuthi njoba ngithe kunabantu abamelene nawe ukuthi unyuke uye phezulu empilweni labo bantu abafuna ukuthi upraise izinto zomhlaba ngicela ukukhombisa isystem indlela esebenza ngayo bafike bekukhombisa ukuthi izinto zomhlaba zibaluleke kangakanani
ama-material success abaluleke kangakanani ukuthi ube nawo. Bafike bekutshele, beku-advertise lona, bekufaka i-pressure ukuthi kumele ube nawo, kumele ube nemoto, kumele ube nefoni enhle, kumele ube nomuzi, kumele ube nalisi, yes. Beqede lapho bekuncisha imali yokuthi ube nazo lezi zinto. Bazama ukwenzani lapho? Abakunyusela imali emsebenzini, kodwa lezi zinto bathi zona ayidingi ukuthi ube nazo. Baqonda ukuthi uvibrate low. Hey, by the time uhluleka ukuyithola lezi zinto zo-vibrator low, and by the time vibrator low, you are trapped in this third dimension. Yabona lonke uphawu olune-box. I-box bafethu njengoba kuthiwa umhlaba wamagumba amane omhlaba. Amagumba amane omhlaba, 4 corners loyo. Sikwi-matrix la, sikwi-womb. I-matrix, igama ethi matrix lisho womb. Sikwi-matrix la, yani ye-mind, simulation. Umuntu osahlulwe ukubona lokho ukuthi usikwi-matrix uzohlezi trapped within the 4 corners of the earth, akayi phezulu kwa-spiritual, ugqibeke la. As a result, kunama-systems abekiwe ukuthi wena uweshiphe izinto ezi-material. Ngesikhathi uziweshipha awuzitholi lezo zinto, ngobani? Angeke ukwazi ukuyithola izinto ezi-physical ezinhle zala emhlabeni, uspirituality sakho singekho in line with lezo zinto lezo. Wena ugijimisa lezi zinto oyifunayo, ugijimisa imoto, ugijimisa imali, ugijimisa ukhohlwa ukunaka into espiritual. Uspiritual me in line, lento ephysical ziyayizela. Anisho lathi incwadi, seek first the kingdom of God, all these things shall be added to you. Where is the kingdom of God? Is within you. Ikuyashiwo nje. Buka ke. Alma tshengisa lento le. Muwazi uphawu lwale moto le. Dwebela noma. Hlampa abanye abalazi. Labo bantu labo ama-mafia lawa nemali. Lawa phethe umhlaba. Lawo 10% awuna ama-resources kodwa awu 90% omhlaba. Wena into ayidinga kwena iyodwa ukuthi uhlezi utrapped la emhlabeni. Uri-incarnate ungadluleli phambili, lo uri-incarnate ubuyela la emhlabeni, uyafeyila njalo ubuyela la emhlabeni, uyafeyila ubuyela la emhlabeni. Ngobani? Bakununisela ngale zinto zabo. Yabo lo luphawu lale moto le. Nayi le moto le. Yabo? Nayi le moto le. Le moto le niyayazi nonke phawu lwayo. Uyabona ukuthi i-box le. This is a box. This is the third dimension. Uzubona i-box ke. Let me draw it this way. Let me draw it this way. 1, 2, 3. 4. 4. Ulokho kwi third dimension. Yabona ke la. Yabo le loluphawu lolu. I-box le, ikhona leli. Iside elishona le. Iside elishona le. This is the box. Baqondela ukutshela ukuthi wena ngale ngcebo le igijimisayo, imoto nani physical material things, they are trapping you within the box, which is the box third dimension. Look here. Leli khona leli. Ileli khona leli olibona la. Leli khona leli. Ileli khona olibona la. Lento representa ubani? U-third dimension. Height, length, breadth. Mawayenza i-maths or maths lit, uyazi ukuthi i-third dimension, i-3D, ino length, ino breadth, ino height. So you are in a box. If you are still worshipping the physical material things, you are in a box. Size la. 1, 2, 3, 4. Ngisazi mangaki le? Awu 4. 1, 2, 3, 4. Ansa u 4. Abo le moto le. Uyayazi le moto le. Uyayazi le moto le. Le moto inama rings awu 4. Lama rings lawa. Ama rings of Saturn lawa. These are the rings of Saturn. Saturn is the ruler of Earth. The 6th planet, Saturn, is the ruler of Earth. Usuku lakhe futhi namhlanje uSaturday. Discipline. Learning the hard way. In a ring, yona planet in a ring. Ring of Saturn le. Awu 4 lama ring lawa. Okusho the 4th
this thing liyade ngikhuluma ngawo, 4 corners of the earth, 4 rings, Saturn. Asize la. Le uyayazi futhi le moto le. Yabo? Noma uSiphawula ungidlulile ukudweba kahle. Yabo la? This is also a ring of Saturn. Uhamba uyichecka iSaturn. This is a ring of Saturn le. I ring of Saturn lolu uphawu lolu. Lolu line ring kanje. Bese oba khona imoto ekuthiwa leyo ke ijule kakhulu. I doubt singakwazi ukuyikhumbula manje, but le yaka VW, yabo? uVW uno V no W iyayithi le yanto ekugcineni ikhiphela u369 okuyinamba ye-universe vele, yabo? Njengokuthi nje u3 u2 u1 times 2 ubalo u2, u2 times 2 u4, u4 times 4 u16 angithi u16, u16 as inamba ihamba ngathula, yabo? Inamba zihamba ngabani? Nga1. Shuthu 16 ubani loyo? U1 plus 6 ukubani? Oku7. So ekugcineni ngisho ngenzani? U3 no6 no9 angeke uzuthole. Ngisho ngayithamza zonke inamba, ngeke uzuthole u3 no6 no9. Phinde futhi ngithi 1 times 2 2, ayithi 2 times 2 4, yabo? 3 times 2 8, 4 times 2 8, 8 times 2 16, 16 times 2. Muzo lokwenze leyo nto uzobona ukuthi ekugcineni angeke uthole u3 no6 no9. U3 no6 no9 inamba ze-universe lezo. Leyo nto ke iresembliwe kuphawu la kwa VW. Kunempahla yokugqoka engizokwenzela ngayo isibonelo sokugcina. Lezi zinto yindaba zonke ziweshiphe iSaturn. iSaturn is the god of time, god of darkness, the god that eats its children, the reaper. That is why the god of darkness, that is why ngomgqibelo kugqokwa ublack mangabe kuyiwa kungcwatshwa, ku represent iSaturn, because the Saturn is eating your body, yabo? So all these things isn't ezijulile lezo. It is the god of darkness. iSaturn umzimba lo udliwa yiyona iSaturn. Yindaba kwazi kwathiwa Saturn athiwa umonzo ubumnyama uSaturn. Yingoba vele iSaturn is the god of justice. Yini god of justice? Ngoba uyapanishwa. Akukho ayikho forgiveness. Ikarma. You reap what you sow. You learn a hard way. That is the Saturn. Yabo unophawu lokugqoka. Yabo? Lezi zinto bafuna nizi worship to the extent yokuthi you forget about the spiritual things. By the time you are worshiping these things, you are not going to get them. You are going to vibrate low, kill people, abandoning your soul purpose. Nalo nawe angena lapha. Nophuma angena lapha. Ngoba lento masuyithi kanje igcina ibuyela back to i-ring lento le, yabo? Igcina ibuyela back to i-ring. Ibuyela back to i-ring ngoba ine-ring kanje ngaphandle. Nephuma ke iphuma iyafana nale moto le. Masulumisile lela kati, uyabona leli kati leli imali ba yini i-third dimension, yabo? So akukho wrong ukuthi uyisebenzise lezi zinto, ngoba khona abanye abantu abangagcina sebehamba bohlala ehlathini ngoba phela bethi hayi into wrong la ukuthi wena uweshiphe izinto eziphysical. Nanso into eyinkinga, wena ungayiworship izinto eziphysical uze ukhohlwe izinto zikamoya, ungagijimisi zona. Like in fact, I can have any car I want, I can have anything, I can have literally anything. I deserve them. I deserve those things. They must come. I deserve them. Universe is infinite.
I take uma ngabe uthatha entweni infinite kusalana kusala into infinite vele we deserve this thing but ungavumi umqondo wakho ucapturishwe uzigijimise lezinto yabo buka ngicela nibuke abantu khona abantu iphupho labo kuyi-iPhone nje iphupho lakhe i-iPhone unephupho ekuthiwa i-iPhone yabonga ngegift weMahadebe unephupho ekuthiwa i-iPhone akasalala nasebusuku as a result omunye into angena kuzona uhluleka ukulinda ubona lento ekuthiwa ifomo khona ade ngibuza la kwi-video ukuthi yini ifomo ifomo is a fear of missing out ufakwa ifomo ubona ukuthi uyasala entweni ifomo leyo ubona ukuthi uyasala and as a result mawusala ku-activateka into ekuthiwa i-sympathetic nervous system awusathink straight awusacabangi straight ungena haphazard entweni uthi gaga hawu sengila yabo ngenxa yani yeform ukuthi I'm missing out yabo lento yenziwa ngamabomu lento yabo umuntu uthi okay akasakwazi ukulinda omunye uzokwenza zonke izinto ezisile ukuze athole le iPhone ukuze ezokwazi na ukuthi yabo akhohlwe ukuthi bekukhona into ethiwa ukulinda khumbula ukuthi uSaturn is the god of time u-god of time ke uthini uthi wena hluleka ukulinda izinto zala emhlabeni zithatha isikhathi ukwenzeka so wena kumele ukuthi sisenze njani sikwenza ukuthi uhluleke ukulinda wena khona uzokwenzani uzokwenza zonke izinqumo ezisheshayo khona uzoyithola usenkingeni and learn the hard way that is Saturn discipline reap what you sow okay done so ushayile half past sengibuka ukuthi benithini labazalwane ezantsi bese ngiyavalisa kunini I'm not going to talk with you for 3 hours today I'm not going to talk for 3 hours I'm reading your comments now and if I get to the bottom part of your comments then I'll call it a day phela kumnandi ukukhuluma nani kumnandi kakhulu athi ngicela konke ngifuna ukuyibona yazi konke ngifuna ukuyibona ngicela ningifikisele lapho o like njengamanje bawu 10900 ngicela ukuthi ningifikisele bona ku 12000 before ngiphume la ngicela ningifikisele bona ku 12000 labo la I just want to see something about you and me please tap your screen and make that those like to reach I want to see how powerful you are I want to see how powerful you are just push that to 12000 then umgomo lo between me and you while kusenzeka lokho ngisakulindile ngizobe ngifunda ama comment in phela uNkulunkulu kumele sibuye simteste sometimes ukuthi usebenza to what level let us get to 12000 yes thank you so much for the gift mother Kaya Creations thank you so much you have been giving me gifts we have reached the 12000 mark within seconds that you are powerful there's no way ongeke uzukwazi njengoba nila nikhombisile ukuthi nihlangene ningakwazi ukwenza into yenzeke there's nothing too small there's nothing too big in the universe njengoba nikwazile ukwenza into engithe yenzeni la nayenza ngesikhathi esincane kangaka lo nto symbolize ukuthi unity you can conquer with unity that is the collective consciousness guys that is the collective consciousness ngicela nibambaneni la ngicela nibambaneni niyazazi vele seniyazazi bambanani buzanani engejani ningafi nodwa khonini umuntu angafi yedwa khonini njengamanje usunabantu aba-understanda indlela ocabanga ngayo usunabantu aba-understanda indlela ophila ngayo usunabantu ababuka izinto ngendlela ehlukile kunama messes awusafi wedwa khonini akasekho umuntu ozothi uyahlanya wena mangabe ucabanga ngale ndlela
sebekhona abantu abacabanga njengawe manje bakhona nabo kade niphusha nabo ama likes manje nginibekele umgomo nakwenza lokho nihlangene akuyena umuntu oyedwa okwenzile lokho inina nonke look now we are at 14,000 so please bambanani ngiyakuzwa bhuti ushaya khona thank you Sizakele thank you so much mayizwakala thank you for following me Sizakele futhi thank you so much thank you so much Mahadebe ngokungifollowisha ngiyabonga kakhulu you are welcome la ekhaya nje kunothando kakhulu ungilandelile futhi nobani angiboni lapha yana uyena Mahadebe yes uthi as you are teaching I am remembering okay thank you so much Mother Kaya Creations how to keep the spark going Umusa uthi how to keep the spark going to keep the spark going is to remember why you started lighting that spark remember why you started lighting that spark that's how you're gonna keep the spark going masuzizwa sewufuna ukuyeka khumbula ukuthi uqaleleni iyona into ezokukhumbuza leyo ayikho phela into eyiqala kungenazizathu yabo mina nje engaye kutshwala ngaso sonke isikhathi mangade sengifuna ukubuyela otshwaleni ngangikhumbula ukuthi yini engenze ngaye kutshwala yes ngangikhumbula lokho ngoba ukuvele nje ngiyeke nje kwakungenayo weight kodwa mase ngizizwa singomile manje ngifuna ukuphuza utshwala kwakuvele kubuya isizathu isiphi isizathu esingeze ngabiyeka utshwala that's how I kept the spark shining ngiyabingelela ekhaya kwa Akasha Nonhle zama ngiyakubingelela futhi ngiyakwemukela just send a gift to Mahadebe thank you so much gift I saw the gift guys Sizakele amen khuza lapha amen siyabonga kakhulu ama gift siwatholile impela true umusa uthi true ya ngihla nawe impela ama comment enu nganza kwethu ngalesi sikhathi how khona ngizonitshela yona mase ngifike egcineni khona ngizonitshela yona how to keep the spark going umusa cabanga ukuthi umusa sewuphendulekile to keep the spark going nje mfethu ukukhumbula ukuthi uqaleleni in the first place and ukukhumbula ukuthi uma ngabe kukhona into ekwenza ukuthi urelapse ukukhumbula ukuthi leyo nto leyo isilwane noma umoya omubi ophilayo kodwa uphila kwempi kwenye dimension yabo ozo counteract yabo so iba nenkane kanjalo ke amen umusa bathi amen abantu bakhuza amen sanibona ekhaya sawubona sanele eThobani siyakubingelela mfowethu siyakwamukela true Sithabile uthi true hayi ke ziyasha bangani bami ujulile lento uthi ke usizakele hayi ijulile lento umuntu enganaki julile impela lento uthandeka uthi meko nofuna ukuba ukurequesta njenge guest kade nagcina ukurequesta njenge guest khona ufuna ukuyibuza into mhlambe like kanje sikhulume la kanje nalelo thuba lelo ngilivulile why bethu Sathane udla abantwana bakhe abone abantwana abadlayo sonke siyafa nje uthandeka ukuthi why bethu Sathane udla abantwana bakhe okay Thandeka lo mzimba lo ubelonga kwiSathane ngoba uphysical into iSathane nje into eyenzayo ucrystallize everything into matter ukhumbula nje obula umuntu uphila usuka on the spiritual domain yabo lo mzimba lo wena umzimba lo ophila kuwona ucrystallize into physical yes so into erula uphysical is Saturn that planet Saturn so Saturn is the god of time is the ruler of the earth is the one that crystallizes everything into matter so uma ngabe kukhona into engafuni ukuthi unyukele kwelo moya lonto leyo si associate neSaturn because Saturn is crystallizing everything into physical form so mase kuthiwa idla abantwana bakhe njoba ukhona kanje is because of Saturn ukuthi ufe now you are being taken you are dying kodwa yini efayo umzimba
wona lo belonga kuwona lo Saturn esikhuluma ngayo that is crystallizing everything into matter. Kodwa awufi spiritual. Ayikho into ethi ukufa on spiritual dimension. Awufi wena kahle hle awufi nje. Into efayo yini? Ilo mzimba lo udliwa inhlabathi, ubuyela back kwinhlabathi. Yilapho ke la sisho khona uSathane ke udla abantwana bakhe ngoba uye umzimba lo ubelonga kuyena umzimba, not like ngokuthi ubelonga kuyena umoya ubelonga kuyena. Umzimba ubelonga kwiSaturn in a sense that physical. Yonke into physical it has to do with time. Time is ruled by Saturn to get that. Ayikho into physical engabawi to time. Ukuze kube khona into createkayo there must be time involved. Yabo? Ngoba even you, your lower self, your ego self is created through time. From the time you were born till now, that's who you think you are now. Wafika la ungazi wena ukuthi uyintombazana noma umfana, wafika ungazazi ngisho igama, wafika ungazi nokuthi uzaluba, wafika ungazi lutho, kodwa yonke lento was assimilated to this point. Assimilated through your mind. So yonke lento othi wena uyiyona, uyitshela ukuthi uyiyona, awuyona. Into oyiyona wena ayinayo igama, ayinayo form, is formless spirit. So i-carnal mind efayo uSathane udla njalo abantwana bakhe. Kahle hle ayikho into, akekho umuntu ekuthiwa uSathane, akekho umuntu ekuthiwa uSathane. La kushiwo ama energies, ama forces. Yabo? These are the forces. Akuyena umuntu lo, yabo? Le ijulile, it is on the macrocosmic level. Ama forces lawo njengokuthi sidinga uyini noyeng. Yabo? Ama force of creation, sidinga female and male ukuze kube khona creation. Yabo? Sidinga two forces. Igama ethi gender lisho ukuthi procreate, gender. You cannot create kukhona ilokungani only one gender. Yabo? Now masithi awushaya izandla manje, you cannot clap with one hand, you need two hands. So for everything to be created you need two things. So abanye bathi Saturn le ethi dark energy ngala ibalekile nayo because that's what makes you strong, that's what gives you lessons, that's what makes you going, that's what yabo we need it to shine. I-light uzibonakala ukuthi iyakhanya idinga i-darkness. So ungayi-discard lezi zinto altogether when you need to conquer them through the mind, changing your mindset, applying the universal laws. And people just follow without questioning because it's now a habit. Yes, water 22. You must question things, bafethu. You must question things, bafethu. Spirituality, umuntu o-spiritual, umuntu o-religious, wenza noma yini oyitshelwayo, no matter what, noma yini, yabo, wenza nje noma yini ayitshelwayo. Kodwa thina asithathe kanjalo la spiritual. Into physical nento spiritual kumele izinto zihambisane. Ngoba lokho kuyaprove lento esikhuluma ngazo bafethu ziyaproveka lezi zinto esikhuluma ngazo. Asikhulumi ngento engaproveki la, ziyaproveka zonke izinto. Yabo? Hayi ukuthi ungitshele ngedogma. Kwenzeka kanjani ukuthi into i-law of attraction yenzeka kanjani i-law of attraction? Ungangitsheli mina ukuthi angibe ne-faith, angivibrate high, ngichazele how does that happen? Go deep. Okay, mina ama-emotions siyazi ukuthi energy in motion, i-vibration. So i-vibration ine-polarity, ino-negative no-positive i-vibration. If you vibrate positive, kusho ukuthi you are aligning with love, peace, joy, enlightenment. You are on that side. So uma vibrate on that side, ngokwe-physics ithini? I-quantum entanglement. Kunento ethiwa i-quantum entanglement ukuthi ama-particles azo-affectana irregardless of space and time. Yes, ngisho kuthiwa into ikuphi iya-affecta enye. Kusho ukuthi ngamanye amazwi njengoba wena usuvibrate ngale level u-attracta enye into e-vibrate to that level, uyamesh bese sithi singisi birds of the same feather flock together. Angeke ize wena into e-happy wena ungekho happy. Ukubona umuntu ogrumpy habi nayo kanjani imali.
umuntu oset nje no gram ayizi kuyena ngoba imali i-high vibrational frequency yabo i-high vibrational frequency and nomuntu osabayo nayo angithi u-operator kwi-leg i-vibration leyo uresonate ne-leg and into ezokwenza kuzothathwa yona le mali ubona umuntu uzama ukungoqa vele qhamuka into ezoyifuna yona leyo uthi uyayingoqa so ngitshela ngizovibrata sengivibrata positive izinto ezipositive kodwa umehluko ukuthini kumele ngiyenze lento at an extended period of time hayi ukuthi uzovibrata nje manje bese uthi wena awuke kusasa ke ngicela imoto hayibo phela isemhlabeni la kunento ekuthiwa i-gestation period yabo awukwazi phela ukuthi wena ungatshala isihlahla manje kusasa usiyavuna nawe nje nakho physical mawupheka wakwayibona upheka ngo7 bese udla khona ngo7 ayenze into enjalo so asiyiprove zonke lezi zinto lezi connected gestation period into iqala yenzeke on a spiritual domain before yenzeke on a physical domain umusa umbona umuntu esephumelela okwazi akaqalanga namhlanje uphumelela kade aqala kwenzeka on a spiritual domain on a mental domain yabo yes siyabonga kakhulu ulwazi lakho so lusebenzisa kakhulu siyabonga sizakele mfethu siyabonga kakhulu laphana isithunywa samadungu uthi sesifikile danko usithabile uthi we must master Satan so our souls can evolve yes kunjalo nje ungavuma umasterishwa yiyona iSatan lapha thank ukuthi usilandele laphana wecebza empumelelo siyabonga kakhulu usilandele umusa how to keep the spark going umusa ngicabanga ukuthi sengikuphendulile lo yambuzo umdu the truth uthi siyabonga bhuti ngiyabonga nami bafethu ngibonga kakhulu usiyabonga ungfolowile thank you so much for following me siyabonga la bhuti ulinzwa bhuti you are good teacher you simplify complex concepts kahle thank you so much linzwa 1174 thank you so much kukude lapha esaya khona thank you so much I receive lapho usanele Thobani makes sense no wonder we physical beings are aging and soul is ageless thank you Sanele you got it you nailed it yes cabanga thina nje as souls like consciousness asinayo iminyaka yabona ingane nomuntu omdala into eyodwa leyo ingane nje nomuntu omdala into eyodwa on a spiritual domain on a spiritual dimension into eyodwa leyo futhi ingane is more powerful than umuntu omdala ke as a matter of fact ngoba ingane ayikabikho conditioned by the Satan la if I can get some water I don't know ingane ayikho condition njengomuntu omdala ingane iyakwazi ukwenza izinto zenzeke yabo thank you so ingane nomuntu omdala awungitshele nje wena njengoba wawumncane wawuyibona into esazenzeka kuwena usemncane ngithi lento eyayibuka izinto ezenzeka kuwena isishintshile manje okay ayishintshanga ayisikhulume ngale ekade ibuka ngo2016 yabona lento ekade ibuka ngo2016 izinto kade zenzeka kuwena le kade ibuka isishintshile manje lonto noma kusabuka yona namanje kusabuka yona ngithi ayinaminyaka lonto ile oyiyona consciousness ayibi ndala ayibi incane leyo ayinaminyaka so lokho mina nginendaba nalokho lokho anginendaba nakho lokho kumele ngikunakekele ngoba ngiphila ngakho kuyi-host nje ehoste umoya wami ngiphila ngakho ngiyakudrive I'm driving my body I love it because I drive it yabo phela bengengikwazi kuya la ngifuna khona la emhlabeni bakhona abantu abaphilayo baphila bengesenayo imizimba kuyimanje bayaphila kodwa banayo imizimba and it's so painful because they are like ibusiness labo nomhlaba aliqediwe and umzimba basena umzimba usethuneni but umphefumulo wona usafuna ukuqhubeka la emhlabeni uphila yabo ngenxa yani yama desires ingenqani yama desires lama desires lawo engikhuluma ngawo ukuthi mina cut the silver cord the silver lining cut it my desires yes nagya yin and yang overseer
yini niyanga ngiphendulekile ngiyabonga Thandeka awuyabonga uphendulekile Delaros Calon Abraham Hicks and Ban and all spiritual are so profound of you my brother you are doing a great job thank you so much Elinzwa thank you so much mfethu ngiyabonga kakhulu lapho yes man is water man is energy vele ke anyway yabo man is water ngithi kona kuthiwa currency yenza njani i-current is flowing angithi i-bank ila angithi ibizwa ngebank lento la eceleni kwe-river la engoqi kuthiwa yini bathi sengoqweni abanye basho njalo la kuma-banks of the river imali ihlalaphi ihlala ema-bank i-current inani i-current le umfula lo i-river inama-banks la emaceleni so vele ke siyavumelana nawe lapho kodwa futhi imali ungakukhohlwa ukuthi i-energy asisho i-energy ukwazi ukuyishintsha uyenze noma yini noma iyiphi form money is energy that you can change it into any form yabo if wena mawunemali udecide ukuthi wenza into eyisile kusho ukuthi khona into oyisevayo wena ke yabo oba be careful ukuthi wenzana ngemali oba be careful umusa uyavuma ukuthi true lapha ya uthi true vele ingane ivela ivela injani iphelele emqondweni short maturity yomzimba kuphela ya umuntu wenza kanje bafethu umuntu ufuka azalwe bese yavuka angasophinda afa futhi lapho kuthiwa to die no more ufika uzalwe ufe bese uyazalwa yabo nje mina kusasa ngizobe kwi-anniversary yami yokuzalwa spiritual I will never die anymore ngaba nenhlanhla kule lifetime I will never die anymore yabo ngazalwa ngo-1993 ngafa ngo-2002 17 August ngazalwa futhi ngo-17 November 2002 I will never die anymore so lokho kade sikucelebrate nje nalo engibambisene naye ongakumina namhlanje kade sicelebrate nje usuku la kusasa ukuthi lolu ilona mina yona birthday yami engirecognizeayo spiritual one ngine choice ukuthi ngirecognize leyo ka physical noma le ka spiritual mina ngidecide ukurecognize yipi le ka spiritual birthday that is my choice yayizwa lona Nonhle zami uthi F1 futhi bisenza njani network ngalapha besihlupha my mentor hope ngiyaphila noma langa ngiyaphila mfethu ngiyaphila ngabe usuzwile makuthiwa khona inkinga please explain the rebirth concept yakho i-rebirth concept birth death and rebirth wafa kanjani abanye babuza wafa kanjani bafethu ngithi let me make it simple useyashaya no9 la kusho ukuthi ngisalolo 6 minutes let me make it simple ngazalwa mina ngaconditionwa la emhlabeni bangifaka wonke ama-idea laba ababengikhulisa ababecansa right for mina yabo nabo ababekhuliswe ngawo bangifaka bangicondition ngazalwa nginawo wonke ama-powers mina ngangizalwa ngangingazi lutho ngedwalisi ngangingafihli ngisho ngigeza ngangingazi lutho angithi ekuzalweni kwami ngangingazi ifocon ngifika la ngangingadlala ngisho nanenyoka ngangingasabi lutho kodwa ngaconditionwa ukuthi wena umfana mele uqashe mele lo ngale opposite nawe lo uyiNdiya lo umlungu wena umZulu ngaconditionwa ngazi yonke into eyidwalithe esehlukaniso ngasuka kwi-source kwi-the all le eyayithi mina I am the all yabo angizazi noma ngumfana noma ngiyintombazane angizazi ukuthi ngumZulu angilazi kwagama elithi umZulu mina ngazi ukuthi I exist that's what I knew when I was born but I was not conscious of that yabo because it was on the unconscious level but ngaconditionwa le conditioning yami iyahamba yazi yafika esigabeni sokuthi ayisasebenzi kwamele ukuthi ngife ukufa ke kona ke ikuphi ukufa ukuthi zonke izinto engakhuliswa ngazo zaba tested ngayibona ukuthi ayisebenzi yabo ngayibona engikhuliswe ngazo ayisebenzi ke manje
lento engikhuliswe ngayo ayisangisebenzeli ke manje. Yonke lento ebengiyazi, yonke lento engayitshelwa, yonke lento engayitshelwa ngikhulu ukuthi ngubani wakabani, ukuthi ngubani. Mina bengazi ukuthi mina nguGoodman sime sihle sithole. Bengingazi ukuthi khona okunye ngiyikona. uGoodman sime sihle sithole. Yilo mzimba lo. Akumina loyo. Akumina loyo. Mina nginali igama. Lokho ngikwaze nini? Lokho ngikwaze after sengeke ngafa. Yini ukufa? Ukufa ukuthi kuphele leya conditioning leya ethi mina nguyilo mzimba lo nalomqondo. Kwaba ukufa kwami ke lokho ngoba ngashintsha ngenza izinto ngendlela ehlukile ekhombisa ukuthi ngiyazazi ukuthi angisesiyena lo mzimba nomqondo kodwa mina ngirula ngisebenzisa lo mzimba nalomqondo hayi ukuthi ngiyikona. Umcabango owenzeka la hayi ukuthi ucatshangwa yimina, ucatshangwa ngomqondo wami. Mina lo mcabango ngiyawubuka bese kuba kumina ukuthi ngiyawuthandani ukuthi umanifest noma ngithanda. So lokho kwaziwa umuntu oseke wafa. Hayi ukufa physical, kusho ukufa kwani kwe-character, mental, mindset engangikhuliswe ngayo. Kufa kwayo, ukona kufa ke lokho. Yabo, that is why iBhayibheli lithiwa lo kwathiwa akafe, mefuna iqiniso kwathiwani azalwe kabusha. Wasethi yena ngingabuyela kanjani esithini sikamama sengimdala kangaka, zalwa kabusha. Yena wayithatha literal ukuthi sizalwa kabusha kusho ukuthi uzobuyela emuva. Kusho ukuthi yonke lento conditionwe ngayo la emhlabeni osuyazi akusiyona. Njengamanje zalwa kabusha. Ngiyabonga ngegift ingane yakwethu Mahadebe. Kusho uthini? Zalwa kabusha. Thank you Mahadebe, thank you so much. I'm being blessed here today. Yo 20 times. You're on fire. You're on fire. Shuthi ngeke uzuzazi lezo zinto. Ngeke futhi uyikhulume nanoma inobani. Mangabe ngingase mina ngithi ngitshela umuntu ngithi angona lo mzimba, ngithi mina ngona lo mzimba, ngona lo mqondo. Abantu bangathi uyahlanya lo, yabo. Njengamanje mina sengiyazazi ukuthi lento le ngiyadrive. I'm driving my body and my mind to do whatever I want to do. Yabo, I'm not being driven by my mind and my body. No, I'm driving it. Yabo. So lonto edinga ukuthi ufe, ukufa kusho ukuthi kufa kwe-character, all these things that you were fed. Ukuthi wena udinga umfundisi ukuze urepente noma ukuze uxhumane namandla angaphezulu, udinga umfundisi, udinga ukuya esontweni. Zonke lezi zinto ngakhuliswa ngazo kodwa kwamele ukuthi zife lezo zinto zaba tested ngayibona ukuthi ayisebenzi, zonke zashabalala. Now I'm born again. That is to be born again. Uba born again akusho ukuhamba lapha esontweni. Yes, irebirth ikileyo ke. Ngizelwe kabusha ke manje. Wafa kanjani? Ngicane sengiphendulile leyo. Powerful my brother, great explanation. Danko. Hayi ke mawukuthi izwile ke awumshuku. Ziyampompa. Okay. Okay. Kiyezwakala. Hayi ke. Zupapa. Mawufa ke bafethu akubi mnandi. Abanye bangena kwi-depression, abanye bashonelwa abantu ababathandayo, abanye bashonelwa ingane zabo, abanye bashonelwa abazali, abanye baginqike nemoto, abanye kwenzeka into ehlukene. Usuke ethi go through i-process ekuthiwa yini, uyahlukanisa, udlula ekufeni. Yabo, he or she is being tested now. Uyanyakaziswa. Lento yokuthi ubhabhadiswa is symbol. Mawusuke ufakwe emanzini kanje ubhabhadiswa, isimboli ukuthi lapho uyabulawa. Yabo, umuntu umfaka emanzini kanje, umfaka nje uthi umfaka nje isikhashana, lo muntu uzocisha ibonefa lo muntu lo bese uyamkhipha. Yabo, uphinde futhi lo muntu uzobona ngeke ngiyafa. Yabo, near death experience ekwenza ukuthi you die and you are being reborn again. Yabo, ukuba kwi-near death experience. Abanye bayaboshwa bayithole lapho i-salvation. Shintsha la nayo indaba la ikhona. If you want to change your whole world, change the mentality. Seku-9 ke. Ngiyabonga nganza wethu niphile nje. Ngiphinde futhi nginikeze nanka ama-announcement. Ngo-Saturday ngiba live la ngo-7 ku-TikTok. Ngo-Sunday ngiba live ku-Facebook ngo-7.
Emva kwalokho next week iyaqala iyasebenza iYouTube channel, siyafunda ihuman design. Sizwana, sifunda ihuman design next week. Nizotshelwa futhi khona ngokuqhubeka kwasi isikhathi ukuthi ama charts ngiwa reader nini ama charts. Ngizobe ngenzani mangiread ama charts? Ngizobe ngiread ngo 7 PM, ngo 7 PM kanza kwethu 7 PM lapha nalinzwa 7 PM. Ama charts uma ngiwaread ngizobe ngikureadela into ethi human design chart ukuthi how to live as yourself, not as a not self. Inhloso ye chart kuzobe kuyileyo, how to live as yourself. Ngizobe ngikureadela i-chart, this is how you should live with as yourself. Name of the YouTube mase siqalile sisebenza umusa uzoyithola nje, but izobe changes Akasha. Okwamanje akakasebenzi kodwa next week izobe sikhona ivideo yokuqala kuyona ezobe ifundisa so nge-human design. So ke zobe zopapa up kakhulu, sizobe sine YouTube channel. Ngicela ukuthi ufike usubscribe kuyona i-YouTube channel, kodwa mase seyisebenza uzo informa nje ukhululeka, uzoyibona ivideo ngoba vele ungifollowile ngithi uzowabona wonke ama information ukuthi siyasebenza manje YouTube channel. Hamba uyisearcha ufike usubscribe bese ziyaduma, ubuka ihuman design ichazela into ezithile ukuze ukwazi ukuthi uphile isoul purpose yakho. Awu sengiyahamba ke nganza kwethu, hawu Nkosi yami uchongo uthi sanibonani, uyangena chongo, sengiyaphuma ngani yakwethu. Mawukuthi ufuna ukungizwa ukuthi ngithini nezinto ezithile, ulive wami uzowubamba ku Facebook ngo 7 PM kusasa on Facebook. Ngo 7 PM Saturday ngisuke ngiku TikTok. Danko. Thank you for following me Manyathela. Thank you for following me. Papa yini ke guys, ngibonge kakhulu nangama gifts. Nangama likes. Hey, before no. Wait, hold on a second. Before I do that, let me do this. Before I do that, let me do this. I cannot. So, yeah guys, yeah. Thank you ngama gifts, ngibonge kakhulu bafethu. Ngibonge kakhulu ngama gifts nama comment enu. Nanokuthi nicaciseleke nje. Abanye bayasho ukuthi I'm a great teacher. Cha, ngiyabonga kakhulu, I'm a great teacher. Cha, makhuluma nge-spirituality yona into engiyona leyo, wonke umuntu ayiyona, futhi ngeke kuze kube nzima ukuthi ngi-articulate. Noma amagama engeke kwazi ukuthi amagama, words cannot express the truth, but they can lead you to the truth. So use them and leave them. That's it. Love and peace. Ayike. Thwani ngifundele comment bese ngiyahamba. Ngicela ume ngalendlela ongena ngayo kuma video akho. Iyangibusisa. Hayi ke sengiyaphuma ke nganza kwethu ke changes Akasha kuyaphuma nje manje ukuthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho siphuma khona futhi kukude lapho siya khona. Beka umoya phansi ungatatazeli yabona. Ngathi ugezekileke overseer yiyo leyo. Kukude ngempela lapho siphuma khona futhi kukude lapho siya khona. Ngelinye ilanga ngoyichaza yonke lento ukuthi isho ukuthini. Danko. Ngiya exit la. Ngishaw exit manje.